Kushiya abaningi beshaqekile mayelana nokudlula kwenkosi yamagcokama uSicebi Dlamini emhlabeni. Kubikwa ukuthi uSicebi Dlamini udlule ngengozi yemoto ebheke eRichards Bay eyophefoma kwiBasadi Festival. Kubikwa ukuthi kade beba u4 emotweni. Laba abathathu babe sebephuthunyiswa esibhedlela kanti kuzobikwa ukuthi uSicebi Dlamini usesishiyile emhlabeni. Yebo mbukeli, lezi ndaba lezi zibhlungu futhi azikholakali kodwa noGoogle useconfirmile. uGoogle ubika ukuthi the popular Maskandi artist Sicebi Dlamini, while known as Inkosi Yamagcokama, has passed away. He tragically died in a horrific car crash during the early hours of Sunday, 9 August 2026, at the traffic light intersection opposite Melmort Richards Bay Private Hospital in KwaZulu-Natal. Prega, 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 prega. Prega. Prega, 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 prega. Prega. Alira uzwaini lo moya omushalo usemhlabeni la sojola ngabe yilina nangumthokozi sonqoba ngayizitha sonke ziphelele yebe usemhlabeni uvela ezulwini uya uhlanza konke senhlizweni. Uyabona ukuba uNkulunkulu uyazi ukuthi ubabhlungu kangakanani mangabe sithathela abantu esisondelene nabo, abantu esiphila nabo, nabantu abawutho kangaka emhlabeni wakhe. Ngabe uvela sithathe sonke okungcono. Ngabe uvela sithathe sonke okungcono. Bangabe uyintando yakhe uNkulunkulu, it's fine, kulungile, cha uyayenza intando yakhe and futhi cha uyakwazi. Uyakwazi ukusephula inhliziyo lomuntu. Bingasekho indlela yokuthi mhlawumbe uSicebi abe isigoga mangabe uba isigoga. Sikhona sabofowabo besomphipha makuthi kufanele simphiphe besomgeza makuthi akasakhona ukuyigweza. Akukho besingeke simenzele kona. Kuningi asenzele kona uSicebi emhlabeni siSouth Africa. Bese ngaze khetha ukumthatha pho emhlabeni. Uzele lo muntu uneyingane. Umuntu wabantu bonke base South Africa lo muntu. Bese kuphi isidingo sokuthi uNkulunkulu amhlukanise nathi lo muntu? Ibingasekho enye indlela makuthi wonile kangamjezisa ngayo. Hey bafethu ubuhlungu umoya wami. Ubuhlungu umoya wami bafethu. Ibingekho enye indlela abengenza ngayo uNkulunkulu ukuthi asigcinele yena lo muntu. Ibingasekho nendlela yokumvikela kule ngozi yemoto ukuthi aphefumule okungenani. Sihambe siyombona uthuze esibhedlela sizame ngazo zonke indlela ebesingazama ngazo alulama umfowethu aphile. Hayi makuyiqinisa ukuthi intando yakhe ibhlungu intando yakhe. Hayi kulungile sicela umfowethu uphumule. Aphumule nomfowethu naye uhambe naye. Balulame nabalimele bephole nabasemndenini.
eyi mhlambe nathi siyophola mangabe kuyokwenzeka. Waze wabuhlungu umoya wami mfowethu. Wabuhlungu umoya wami bafowethu, wabuhlungu umoya wami, kodwa ke kulungile. Kulungile, aphumule ngokuthula umfowethu. Kwaze kwamnandi ukuphila nawe mfowethu, saze sajabula nawe emhlabeni. Kulungile uphumule mfowethu. Siyobonana mawukuthi mhlambe siyokufica lapho kuyiwa khona, makuficwana siyobonana ngane yakwethu. Kulungile futhi uphumule ngane yakwethu. Ngiyohlezi ngikukhonzile mfana kithi, uyalwazi kudaba. Ngiyohlezi ngikukhonzile mfowethu. Emhlabeni. Emhlabeni.